emhlabeni abantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu ukuthi asihlanganise iphisa futhi lana noma ispeaker somsuku. Siyambonga uNkulunkulu wethu ukuthi asihlanganise namhlanje ngalolu suku esilwabele ogogo nomkhulu. Ngathi uNkulunkulu yedwa nje umfundisi umlotha kuphela. Hawu. Ona ngomunye sengiyabona. Manje kanti nina bogogo kanti angifuni ukumema nabo baba la. Ngiyabashiya. Hawu, kahle mbali. Noma sebesambuleke kwenkosini sebehambile. Ngoba vele ibalo zisho njalo zikubamba kuqala besilisa kusala besifazane. Zisho njalo ibalo. Hayi bamemeni ngokuzala. Siyabonga uNkulunkulu wethu kakhulu, ngibingelele obaba bakhona, ngibingelele omama, ngibiza ngobaba nomama. Nami ngifike ngilingane nani. Athi abanye benu nami. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asihlanganise. Le ekhole angazi ukwenzakalana kule ngayo. Siyabonga ukuthi isivolume ke mic, volume qobo. Noma yini amafeni. Ngicabanga kanjalo. Mhlawumbe iwona-ke angazi kodwa nje akuzwakali kahle kuzongena kahle lapho ukuthi. Sibonge-ke lonke senifakazile, siyambonga uNkulunkulu ngani nakuphakamisa igama likaNkulunkulu nakuphakamisa igama lenkosi yethu uJesu. Ngizokhuluma kanjalo ngoba ngiyazi sinamabandla amaningi ahlukene ukuthi sibafake nalaba abanye. Kodwa khona iqiniso-ke sinakubalekele kuningi elithi inkosi yethu iyona eyinkosi uJesu. Izwi lenkosi-ke leli abakhuluma ngalo uJesu Kristu inkosi angimchaze kancane. Ukhona wabaseFilipi chapter 2 verse 9 ya 11 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu uJesu wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Mawubiza leli gama amadolo ayaguqa ezulwini, amadolo aguqa emhlabeni, aguqa ngaphansi komhlaba, ingaphansi komhlaba-ke isikhona liyaguqisa leli gama. Ingakho-ke silibiza ulambulile uNkulunkulu silisebenzise ukuthi kuverse 11 waseFilipi 2 verse Philip chapter 2 verse 11 wakhona-ke ukuthi-ke uma silibiza udumo luya kuNkulunkulu Baba, lo-ke esimkhonza sonke sikwamukela ukuthi bakhona abangamkhonzi uJesu bathi bakhonza uJehova. Kodwa manje uma ubiza igama likaJesu usudumisa uJehova lisho njalo. Bale ngamagama amakhulu njengoba desho nje omunye wogogo la uShangasi bale yena noma ugogo umkhonjana oyena uShangasi bengase sengibakhuluma izinto ezishayifana mhlawumbe ngoba ngabasendaweni. Uma-ke ukubheka libhalwe ngamagama amakhulu, uma ulubiza-ke udumo luya kuNkulunkulu Baba. So-ke ingakho-ke silibiza linamandla njengoba sebeshilo. Lisandukuvusa nje ngithi ngesonto edlulile noma ilela ade fakazi omunye livusa intombazane sinemhlathi ehlangene eqinile isibandakanye sesidumo. Laphela bizwa phezu kwesidumo, savula amehlo, saphaphama, safuna ukudla namanzi. Ngoba linamandla leli gama, ulibiza phezu kwesifo sakho sibaleke. Lwade besho nje nezilwane ziyalazi. iBhayibheli lisho njalo kuma 1:4 ukuthi izilwane ziyamazi ziyamthobela. Izilwane uvula isandla sakhe aziphe, mayesithi ubuso bakhe kuzona ziyakhala ngoba ziyamazi. Ukuthi uma ungenelwe inyoka endlini ngalokhu ishaya wenza into eziningi uthi uJesu Kristu inkosi, inyoka phuma, uyoyibona iphuma umangala ngoba iyalazi leli gama.
ayalazi. So-ke siphiwe lelo gama-ke bengajabula nani esingakhonzi nani lilisebenzise ngoba livulela iminyango yezulu. Uthi uJesu uma babili noma bathathu behlangene egameni lami khona phakathi kwabo. Ngakho-ke ngokubiza leli gama usuke usekhona esefikile. Ayikho into yokuhlukumeza, ayikho into yokukhathakala uma uthe uJesu Kristu inkosi. Anginiqwashisele ningathi uJesu inkosi noma nithi uKristu inkosi. eBhayibhelini nophethe amabhayibheli khona bawaphethe. Ake ngilivule nilibone uFilipi, abaseFilipi chapter 2 verse 11. Uzolibona libhalwe ngamagama amakhulu. Lithi izilimi zonke mazivume zithi uJesu Kristu inkosi. Hayi ukuthi uJesu inkosi, hayi ukuthi uKristu inkosi. Kusho kokubili kuthathu uJesu Kristu uyinkosi. Mawenze njalo usumvumile. Lithi iBhayibheli mawumvuma ngomlomo wakho uyasindiswa. Mawusumvumile nje ukuthi uyinkosi. Wakwavunywa iselelesi ngelinye ilanga. Sathi Jesu uzumkhumbula embusweni wakho, sazivuma ukuthi uyinkosi enombuso. Bathi uJesu namhlanje njoba nawe eparadise. Leli gama livulela umnyango wezulu. Singavumi ukuhlupheka kabili, uhlupheke kulomhlaba bese uhlupheka nakwelizayo. Uhlupheka kanye, uhlupheke kuleli esivele kuyizolo ukuhlupheka noJesu wahlupheka kulona. Bese singahlupheki kwelizayo. Nayibona le ndaba bogogo nomkhulu. Siyabonga Mamduku ukuthi ukhona. Wabeka imfihlakalo ukuthi le ndlu yavula uZanele. Abamazi abanye uZanele. Inkosi yamthatha uZanele. uZanele omunye wabazalwane savula nabo le ndlu ngesikhonzi ingekho. Encane kopanyane lalini. Isalishintsha kwakudayisa utshwala. Sishintsha safaka uNkulunkulu kulona. Wayengasali uZanele makuthiwa kuyafakaza. Ukubula ubufakazi bakhe bokugcina. Ethi wayithanda ifoni kakhulu. Imphazamisa kodwa ekukholweni kwakhe. Uthe washa vele angena emanzini. Wafika la wakhuluma into eyasiqala uZanele wathi ngiyabonga. Uthi ifoni yami ingena emanzini yami. Ngoba bengiphazamisa noNkulunkulu. Kanti useyavalelisa useyahamba uZanele. Siyamkholwa kuNkulunkulu, sikholelwa wona lokho ukuthi usekhaya uphumule. Nathi masifuna uyala ekhona asikhohle izinto ezisiphazamisa endleleni. Simkhonze uNkulunkulu wethu. Ngoba ufuna ukukhonzwa ayikho into ayifunayo. Ufuna ukukhonzwa nje kuphela. So masimkhonza-ke yena uzivulela umnyango wezulu. Gogo ngizwe bangaka abasekhaya lezo noma okay. Umuntu ongekho ekhaya lezo ngaphambi isandla. Mawungazi ukuthi yini ekhaya lezo kusho ukuthi awukho ngaphambi isandla. Ongekho ekhaya lezo ngaphambi isandla. Bayasaba abantu, ningasaba, phakamisa nje. Nani ngizolichaza ekhaya lezo ukuthi phakamisana, nokodwa baningi nje. Baba umlotho umfundisi usekhaya lezi wena. Awu. Manje awufundisi wabakathanda uphamisisana. Ake ngikuchazeke ikhaya lezi. Mawunefoni ephishifane nale yami. Ngiyarekhoda ngibekela ngiyarekhoda. Kunabantu abalindele inkonzo yogogo nomkhulu. Ubona lokhu kulapha ngwami elamba elikhanyayo. Umhlaba wonke lelo kuthiwa uYouTube. Le nkonzo izongena emhlabeni wonke jikelele. Noma useShayina, noma useJalimane, noma ukuphi. Mawusazi isizulu zotoboza nje uyibone lezi zalwazi ade zimda. Uyibone efonini yakho. So ngitshela abazukulu beni nithi mzukulu wami oyekule kuthiwa uYouTube. Ukuthi umtshela ufike wathi ubani la ngoba uzovela ngaleli gama oshomela. Yokuthi mayiphindezela umzukulu kusiyaqhamuka.
So khona konke umhlaba jikelele ngiyabadabukela bebengafuni ukuzofaza ngoba sebeyahala manje. Angithi bengafuni njenganinxenga ngathozana indloma. Ningathanda asinduleke lapho ngichaza ikhaya lethu. Ikhaya lethu igroup ka-WhatsApp. Lwamisimono ifoni efana nale e-WhatsApp. Iy'nkonzo ziyangena zonke iy'nsuku. Ngiyashumayela, ngidlulise izwi. Lwade esho omunye ugogo la ethi bayaphila nsuku zonke. Bayafakana-ke abantu. Ngaqala ngo-2020 kune-COVID. Abantu abawu-8 ababe no-WhatsApp ebandleni. Njengamanje ikhulile igroup inabantu abangaphezulu kuka-8,000. 8,000 inkulungwane eziwu-8. Makuyiphasika nje bahlala bagcwale la. Lokubona isisakha ngapha nangapha lomphemelo ukuze ukuthi baphume bahlale ngaphandle ngoba baningi bagcwele iSouth Africa yonke. 8,000 ozolalela ngale nkonzo. Ngakho-ke kuyasiza baningi ogogo abakhona abalalelayo ikakhulu ngokobuntu. Sithi abantu abadala ibona abazosheshe bahambe. Zisho njalo iy'ngane sesosheshe sihamba ngithi. Kodwa futhi sikhuluma iqiniso, sesiphilile phela. Umbuzo omkhulu sikulungele yini ukuhamba siyohlangana nomdali wethu na? Ngakho-ke siyalidinga izwi elishunyayelwa la alibandlululi. Khona lonke uhlobo labazalwane la. Iyona izikhona, abashembe bakhona. Onke amabandla ongasiwacabanga khona la nabaholi bawo bakhona. Befundisa abantu abangaphezulu ka-600. Odokotela abafundela izwi bangaphezulu ka-60. Balalela izwi likaNkulunkulu zonke iy'nsuku. Ngakho-ke awuzincenzeke nawe ubone ukuthi kuhamba kahle uma wena ungekho. Khona into mhlawumbe khona into e-wrong, indaba ungabikho-ke. Abantu abaningi kangaka bekhona, iy'khundla zonke zasemasontweni zikhona. Bashumayeli bakhona, befundisi bakhona. Zonke iy'khundla ezabangaka. Kwase kuthi-ke ngonyaka ka-20 ngiyamkhona njalo YouTube siwuvule nini 2022 noma 23 angisakhumbuli. Base sivula-ke u-YouTube-ke la inkonzo-ke igcwala umhlaba wonke. Sike sithintwe nje abantu abaseLondon bebonga bencoma kade bonke inkonzo zabasha nomunye oseLondon phesheya kwey'lwandle lokhu beyibuka la ku-YouTube. So-ke zibukeke wena ubona ukuthi awu ngasala mina. Kanti kukhulunywa ngalo engiyakuyena amangula ngomhlaba. Ayike angidlulele sengikuchazele ikhaya lethu. Ukufuna ukungena ekhaya lethu enamba elamandodakazi amathathu ahlezi phambili. Ngikhulume nawo Dumbe yodwa ngithe ngifuna ukungena ekhaya lethu. Ngizokutshela-ke yena ukuthi yini ufanele uyenze. Ungene ekhaya lethu. Uma unenkinga ungene ekhaya lethu, ifoni yakho ugogo ayikwazi ukukusiza. Tshela bona la. Yazi mina yami ifoni ugogo ayikwazi uWhatsApp. Ubatshela bazokusiza kodwa mina ngitshela. Bazokusiza ukuthi kanjani hayi ngokwabo-ke namagazi. Hayi-ke asindlule size enkonzweni-ke ekuyisingeniso nje ngichaza ngizohlisa la mazwi kancane ngokuthula esemva kwalokho-ke sesikhuleka singene ezweni siyocela umfundisi Mlotshwa asikhulekele. Uyinkosi ephakemeyo
Baba linamandla liphilile izwi lakho liyanqoba izwi lakho Baba liyaqondisisa izihlakalo sithi Baba uNkulunkulu njalo uKristu njalo Kristu empilweni zethu nanti izwi lakho uNkulunkulu wethu phila kaNkulunkulu usiqondise ngalo uNkulunkulu wethu liyaphilisa uNkulunkulu wethu izwi lakho linamandla liyaqinisa endleleni egameni likaKristu Jesu Enkosi Baba ngesikhathi zonke uKristu Jesu uyabusa njalo empilweni yethu akekho omunye ngaphandle kwakho phila Baba qiniseka impilo yakho egama likaKristu waseNazaretha usebenza phakathi emini. Amen. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Ake ngimhlambulule ezabazali. Ngimhlambulule. Ngiyabona ukuthi abanye banenkinga. Akekho ophoqile ukuthi aguqe uma engathanda. Ngiyangizwa kodwa. Akekho ophoqile ukuthi aguqe uma engathanda. Kodwa-ke uNkulunkulu wakhuluma nathi eminyakeni emibili edlule. Nathi besingaguqi. Wakhuluma nami wangibuza umbuzo owodwa. Wathi uma uJesu indodana yami uma ikhuluma nami engiguqela, yini nina ningaguqa? Ningoba uma uJesu indodana yami eyiguqa, nina nifuna ukuguqa ningoba. Kwaba likhonile ukuphendula lo mbuzo ngaphandle kokuthi kwafanele sikwenze. Masivulizwa makubo 95. Makubo 95 verse 6 no-7 asikhombisa yena lithi wozani masikhuleke sikhothame siguqe phambi kaJehova umenzi wethu ngokuba yena uNkulunkulu wethu thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Uma singabantu bakhe abantu besandla sakhe sidalwe yena, yini singamhloniphi? Makufika inkosi yakwaZulu la sihamba ngamadolo phambi kwayo siyayihlonipha isilo ingangezwe lakhe. Umuntu olambayo njengathi aphinde agoduke emhlabeni, umoya wakhe ungene komunye umzimba nenyama ibole, siyamguqela. Yini singamguqela uNkulunkulu umenzi wethu na? Bakhona-ke abaye bathi amadolo abawavumi baguqa. Ngingakutshela abantu mntwana sebeqile ku-4 selokhu saqala ukuguqa. Abebeteleka bengaguqi azijube kanye umuntu aguqe asisukume lapho esephilile amadolo engasephili. Ngoba phela ukuguqele lo wadala lawo amadolo. Uma ungamguqeli uzophiliswa ubani? Ubani ozokuphilisa? Ukhala ngamadolo adalo yena azophiliswa ubani uma ungafuni ukumhlonipha? Ayike asidlule lapha. Bengidlula nje. Ngenzela ukuthi ngikhululeka siphoqe umuntu ukuthi aguqe. Uphoqo nembeza wakho uma wazi ukuthi ukudalile lo muntu omguqelayo. Asivula amabhayibheli ethu ngokaLuka chapter 17 verse 3 no verse 4, amavesi amabili kuphela. NgokaLuka chapter 17 verse 3 no verse 4. Isihloko senkonzo yethu, inkonzo zami ngenizini izihloko sithi thethelela ukuze ubaba osezulwini akuthethelele nawe. Thethelela ukuze ubaba osezulwini akuthethelele nawe. Ake sifunde ku verse 3. Xwayani nina umfowenu ona mkhuzi uma ephenduka mthethelele, noma ekonela kasikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi ngiyaphenduka womthethelele. Ake mwaphinde futhi mwamafushane. Xwayani nina umfowenu ona mkhuzi uma ephenduka mthethelele, noma ekonela kasikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi ngiyaphenduka
womthethelela. Esihogweni agcwele amakholwa angathetheleli. Ayagcwele amakholwa esihogweni. Amakholwa phela nalenhliziyo athi ngiyakuxolela kodwa ngeke ngikhohlwe. Mawuthi umuntu uyamxolela ngeke ukhohlwe usho ukuthi awumthethelele unegqubu. Abantu abanegqubu abangena ezulwini. So sokhuluma ngenkonzo yokuthethelela namhlanje. Ikakhulu njengoba ngishilo ngathi sesibadala sesiyawushiya lo mhlaba. Sizowushiya singathethelele, sizowushiya sihambe namafindo. Kunezinto kufanele siziqaqa iqaqiwe. Mhlawumbe ingane idini ibuzile. Yathi ngempela ubani mina ubaba? Ngoba sebeyitshelile abantu ukuthi awufani nengane zala ekhaya. Uzohamba ngempela ungasayitshelile ingane yakwabani. Ngoba phela yazowuwena ingane yakwabani. Uzohamba ngempela ingane zakho ungayiqoqile njengobaba. Hayi kwasithethelele okwenzeka kuyathethelela uma sifuna ukuthethelela. Ngoba uma ungathetheleli ngeke uthethelelwe nawe. Siyadlala nje masithi siyakholwa, sikholwa singathetheleli. Sikhuluma ngalokho-ke namhlanje. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzosivula indlebe silalele. Abantu abaningi-ke abathi bayakholwa sebafa bayasha esihogweni ngoba bebengathethelelanga besaphila. Wahamba umuntu engathethelele, wahamba umuntu enamagqubu, wahamba umuntu enamafindo. Amanye aqaqeka ngosuku lwakhe lokungcwatshwa engasezwe engasaboni. Ziphume indaba. Uvele ingane bezingaziwe ukuthi ezala ekhaya. Uvele obaba bengane okwakuthiwa ubaba wazula ekhaya. Avele ngalelo langa akasekho umenzi wendaba. Uselele usethuka. Usebhekene necala lakhe ngalelo thuba. Abantu abaningi bayakholwa baya emasontweni ngamasonto noma ngamasabatha kodwa bathethelele. Inkosi uJesu Kristu ithi namuhla uma umfowenu ona mkhuzi umephenduka mthethelele. Iqala ngokuthi ixwayane. Isixwayiso into ejulile ngoba into ekweqela ingakaveli ingozi. Mayithi umuntu uxwaya ungahambi ngalendlela kunenyoka enzima kabi la isiqeda abantu. Uyaphephisa wenze ukuthi kwenze njani ungabusahamba. So ke mayithi uJesu uxwayane nina umfowenu ona mkhuzi umephenduka mthethelele. Ingoba idinga ukuxwayiswa le ndaba ngoba sinamagqubu singabantu sabaphansi kwelanga. Asithetheleli. Okokuqala-ke kuthiwa la umuntu ona mkhuzi uyakhuzwa umuntu ukuze azi ukuthi wonile. Ngoba ngeke axolise engatsheliwe ukuthi wonile. Ila kuvela khona inhlebo usuhambe umkhuluma kabi umuntu kanti awuzange umtshele ukuthi ubonile. Suhamba umkhuluma kabi. Uyezwa lo muntu ngale hawu usibani ngamlimaza wakwenze njani angikwazi mina lo. Kodwa umkhulume kabi wena umhleba uzongena kuliphi isuku. Ngeke aphenduke umuntu engatsheliwe ukuthi uyona. Uthi uJesu umfowenu ona mkhuzi umephenduka mthethelele. Uzophenduka kanjani ungamkhuzanga? Ngoba akazi omunye ukuthi uyona. Bakhona okhandashisa abona bazi ukuthi bayona. Uthi uJesu Kristu oyinkosi yethu uma ephenduka exolisa mthethelele usumbalela usumbuza kade wenzani vele wena. Usuxolisa nje ubuqondeni wena. Futhi amagama usuthola ithuba lokubhola ubholela kuye. Mxolele usumbalela. Bangaka abantu babalela. Yazi ukuthi into yenza komunye yenziwa kuwe. Uma ujwayele ukubalela abantu mabexolisa
bazokubalela nawe uma uyokholisa. Uma-ke konela kasikhombisa ngosuku abuyele kuwe kasikhombisa ethi ngiyaphenduka ukuthi uJesu wamthethelela, ungambaleli ukuthi uyahlupha wena. Vele wona ngokuthemba ukuthi uzoxolisa, awaphumi lawo magama kumzalwane, awaphumi lawo magama kumntwana kaNkulunkulu, awaphumi lawo magama kumuntu okhonza uJehova. Hhayi, akayikhiphi ngelo, akambaleli umuntu, ngoba nje usumbalela nje kwakheleka igqubu kuwe. Mthethelele ngoba nawe ufuna uJehova akuthethelele ukuze uma udlula lapha emhlabeni akungenise ezulwini lakhe, ngoba ngeke akungenise ezulwini lakhe. Ezulwini akangeni umuntu ongathetheleli, ezulwini akangeni umuntu onamagqubu, ezulwini akangeni ongathethelelwe izono zakhe. Akuze ukuthi kuhlukana kabili, akangeni ongathetheleli, akangeni onamagqubu, akangeni futhi ongathethelelwe, ngoba kufanele nawe uthethelelwe ukuze ungene. Usuyile nawe ukuxolisa kubantu obonile, usuyile nawe ukukhuluma ukuthi sibanibani ngiyaxolisa ngakuhleba, ngoba phela siyahleba. Ngeke ungene ungaxolelwe, ngeke ungene ungaxolisile. Manje-ke ukuze uthethelelwe ezakho izono, nawe thethelela ukuze uthethelele. uMathewu chapter 6 verse 14 and 15, Inkosi uJesu uqobo lwayo ithi, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo sezulwini uyakunthethelela. Ngakho-ke ukhiye wokuthethelelwa, ukuthethelela kwakho. Uma ungathetheleli uzivalela izulu wena, uyongena kuliphi izulu? Uthi uvesi 15, kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihlo akayikunthethelela iziphambeko zenu, ngoba nibathethelela abantu iziphambeko zabo. Abake bakhuleka kumkhuleko wenkosi, niyawazi umkhuleko wenkosi? Baba wethu osezulwini, malingcolise igama lakho. Niyawazi umkhuleko? Abaphakamisa izandla abangazange bawukhuleka, abangakaze nje bawukhuleka, bawukhala ngami ngomuhle. Ongazange ukhuleka nasesikoleni akekho. Yamkhumbula uverse 12 wakhona uthini? Uverse 12 uthi uverse 12, usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Uzibophile la. uNkulunkulu makakuthethelele kuphela uma wena uthethelele. Ngamanye amagama utshela uNkulunkulu, utshela uJehova Sebawothi, Jehova ungangithetheleli mina ngoba ngibathethelela abantu. Usho nje amagama uyamtshela ukuthi hayi wongiphonse esihogweni mase ngifikile lapho, wayeke mina ngibathethelela. Khona abantu abafungayo ethi ngeke ngimthethelele ubani ngisho segaqa ngamadolo ishela uxolo, ngeke ngimthethelele. Manje nawe usugaqa ngamadolo uNkulunkulu ngeke akuthethelele. Yenza kwabanye ufisa kwenziwe kuwe. Ngakho-ke abake bakhuleka lo mkhuleko, kufanele bazazi ukuthi bazibophile. Uzibophile nje, awunadabu lapho, uthanda ungathandi thethelela. Ngale kwalokho izulu ngeke ulibone esihogweni kwaphela. Ngeke nisicabange ukuthi isihogo ukuthi sinjani. Ngeke nisicabange. Anikaze nisicabange. Ngoba sumlilo la, ubase ngempela ufake izinkuni eziningi. Iyasondela impukane. Indawo impukane ingasondeli. Iqoshwa ukushisa ihambele kude. Nathi-ke esihogweni sobe sinjengey'mpukane, umlilo umkhulu ungaka sifana ney'nambuzane sibancane. Ukushise kodwa lo mlilo ungafi. Owala emhlabeni uyabulala, wasesihogweni awubulali, kodwa ushisa kakhulu wasesihogweni udlula wasemhlabeni. Usha inguna phakade. Ngithintele namgogo seduze kwakhe lele.
umthini libhekane bogogo umbheke umthini ngiyafuna ngimxoxele indaba ebuhlungu ngoba ngifuna nezulwini yabona nje wanihlezi kanjena nje njengoba nihlezi kanje ngeke nizilandulele uma nifika phambi kaNkulunkulu ngeqiniso lokuthethelela angithi now uma ngeke nizilandulele uyazi ukuthi igazi likamakhelwane wakho ohlezi eduze kwakho umelele ungamvusi lokuzwa kuwena na athi wena ungamvusi ulele uyothi esuka bese ethelela wena ngokuthongo uyathelelana ukuthongo bese uyalala nawe nesibhogweni nonke musuvuma umuntu oseduze kwakho alala thinde nje kancane uthi mamthusi kakhulu uzozawe nesihlahla umthinde nje kancane wezalukazi zami nomkhulu mawuze ukuthi uba nobuthongo belusuku akulona ihlazo Jehova uyajabula ezulwini usukumela ukuthi ungalali uzwe kahle ukuthi kuthiwani mawusubona isebuthe ubuthongo bese uyahlala futhi phinde kukuhlasela usukume ume ngiyangizwa kodwa nakekho umuntu ozokuhleka la okuhlekayo uyidalela inkinga nje ngoba phela senzani thina la sizosizana ukuthi siyezulwini usuvuma kumakhelwane wakho alale ngoba igazi lakhe lokuzwa kuwe uye esihogweni uyele ukuthi awumvusanga walala yikho-ke mina ngithe mvusi nangenele eduze kwakho umqalazi uthi usiyamvusa ngapha mina afuna ngihlonile ngingamhlambalazi ngingathi webhoko ukuthi nokuthi musulala ayinzima leyo kodwa wena useduze ayiboni nale camera nje uzomuthi kancane abesephaphama ajabula bonke esengena nawe ezulwini ngakho-ke mama kwakhuleka lo mkhuleko unesikweletu lo mkhuleko usho ukuthi uma ufuna ukuthethelelwa nawe thethelela ngoba ufunani ukuthethelela akafuneki umuntu ongaxoli uMshumayeli 7:9 uthi ulaka luhlala ezifubeni zeyiwula ulaka so-ke manje uma wena unamagugu ungaxoli ukuthi unolaka unjani lithi iBhayibheli uyisiwula ngoba ulaka lihlala esifubeni sesiwula mawuze usuthukuthele kubo uganuni wakho woyithini incenzi nje ngaze ngayisiwula wena ngoba uzophathwa isifo senhliziyo uzophathwa ushukela uphathwe zonke lezi zifo ngenxa yolaka lwakho yisiwula hlala ulaka esifubeni sakho lisho njalo iBhayibheli uMshumayeli 7:9 ngakho-ke akafuneki umuntu othi ngiyakuxolela kodwa ngizukhohlwa yigqubu leyo akafuneki umuntu onegqubu akangene ezulwini inkosi uJesu ithi masithethelelane khona imfihlakalo abantu abaningi abangayazi niyakholwa ngivile abaningi abafakazile bayakholwa ngithi uma-ke usukholwa thethelela izono zakho bese kuba nomuntu okuhlukumezayo ungamthetheleli ziyabuya zonke izono zakho ngazi uma niyangizwayo awuthi ngiphinde futhi uma usukholwa usindisiwe thethelela izono mhlawumbe wazobhabhadiswa ebandleni lakho usudla nesidlo usushubela nomoya ongcwele wena bese uzocasulwa umuntu othizeni umbambela igqubu uthukuthela ungamthetheleli zonke izono zinjani ziyabuya uyakholwa lokho ake sikubukeke kuseBhayibhelini angikhuluma into engekho eBhayibhelini ake sincengeke uMathewu 5 Matthew 18 verse 23 kuya 35 Matthew 18 verse 23 kuya 35 inkulumo yenkosi uJesu ithi umbuso wezulu uyakufaniswa nomuntu oyinkosi
obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Verse 24. Kwathi eseqala ukubala kwalethwa kuye enye enecala lamathalenta ezinkulungwane eziyishumi, 10,000 talents. Yalethwa kuye iyakweleta, ukweleta lenkosi. Amathalente kawu-10,000 asiwazi ukuthi ayimalini, angithi. Wabalileke mina ngakhomba ngize la. Ithalente lilinye lingamadola awu-29,850. Bese kuthi mayise u-10,000 amathalenta abiza u-581,000 rand 700. Kusho ukuthi-ke abiza u-500,000 amadola ayi-10,000. Mawusuthatha ku-581,700 times 10,000 kuphuma-ke 581,700,000. Okungukuthi-ke 581.7 million wawukweletwa ile nceku ikweleta inkosi. Imali enkulu kabi ebheke kumabhiliyoni. Amagama wafo ebhiliyoni. Sithi-ke inkosi noma le nceki isiyakhala enkosini ithi kepha ingenalutho lokukhokha inkosi yayalo ukuba kuthengiswe ngayo le nceki nangomkayo nangabantu abayo nangakho konke nakho kukhona. Still kwangeke kwanele ngoba iprice yomuntu ayikho ayaziyo. Ithi inkosi akuthathwe yena, umkakhe, izingane zakhe, nakho konke nakho kuthengiswe kubuye lo $500,000,000 wenkosi. Uthi verse 26 ngalokho inceku yawa phansi yakhuleka kuyo inkosi yathi ake ungibekezelele ngiza kukhokhela konke. Lithi iBhayibheli inkosi eyoncekile esihe yayikhulula yayithethelela icala. Uma kuthiwa yayikhulula ukuthi yalicisha inkosi icala lenze njani laphela nje. Esimkholela yathi hamba nceke usakweletile. Verse 28 kepha kuthe iphuma lenceku yafumana enye inceku kanye nayo enecala kuyo leodenari abayikhulu. Yena ube necala lamathalenta awu-10,000. Njengamanje lo necala lodenari abayikhulu. Odenari abayikhulu uma ubabala u-340 rand. Akubona lo 1,000 rand, 340 rand. Yena ubekweleta u-500,000,000. 2 verse 29. Kuyo verse 28. Yayibamba yayiklinga yathi khokha icala lakho. Enye inceku ibambe enye inceku ekweleta u-340. Uyamklinya umklinyela u-340 rand. Siyazi-ke namanje umuntu uyafa phela u-5 rand, angithi? Uyafa phela u-5 rand. So-ke la-ke u-340 wamklinya. Wamthatha wamfaka ejele wambopha. Wathi ngeke uphume la ejele ungakawukhiphi u-340 rand wakho. Isifundisani lento? Isifundisa ukuthi asithethelele. Bangakanani abantu abakweletayo? Baxolele. Kanti kuyazi ukuthi izalwazi zinemali yomholo. And ziyayibeka. Yazi izalwazi zikhokhela izinto ey'mbili kuphela. Khokhela umasingcwabisane, angithi? Emva kwalokho bese uyayibeka uma uney'ngane ey'sebenzayo. So ogogo nje banemali enzima kakhulu. Cha, uma kusho mina phela kulungile, ayithi igebengu azikho asikumbambile. Angisuwesaba. Kodwa nje ninemali enzima kabi. Manje-ke le mali onayo ifuna uyikhulekele ayazi uNkulunkulu, ayazi uJehova ukuthi akuvikelele yona, akubiyelele yona le mali. Ngoba uyena okusizile wakwazi ukubeka le mali. Angithi? Ithi-ke le nceku-ke ake ungibekezelele ngizakukhokhela kepha ayivumanga yayibamba ifake etilongweni izilikhokhela lonke icala layo. Zacasuka lezi iy'nceku ezinye
zahamba zabikela inkosi ngathi usibanibani oqeda kumxolela nje u-half a billion yena usebopha umuntu ngo-340 rand. Inkosi yathukuthela yayibiza yathi nceku embi lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngoba wangincela. Ngawe ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe njengokuba nami ngikuhawukele na? Yakhumbula sikhuluma sokuthi thethelela ukuze nawe uthethelele. Ngeke ungene ezulwini ungathetheleli. Lo mfanekiso uxoxa uJesu. Uthi ngawe ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe. Ikukweleta 340 mina ngikuhawukelele thethelela imali enkulu kangakanani. Inkosi yayo yathukuthela yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Yabona ngathi wabona selivukile lento ebengile. Ngenxa yongamthetheleli lo wavuka leli bese lithethelele. Uma ungathetheleli ziyabuya izono zakho. Ziyavuka. Lalela ukuthi uthini uJesu verse 35. Kanjalo naye ubaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube lo nalo mfowabo. Kanjalo nobaba osezulwini uyokwenza kini. Enze njani? Avusa amacala enu ngoba nifuna ukuthethelela abantu. Thethelela ukuze uthethelelwe. Ngoba uma ungathetheleli nawe ngeke uthethelele. Singayizwa manje le ndaba. Intshumayelo yenkosi uJesu leyo isentabeni. Asifunde ukuthethelela. Uthi-ke kuMathewu 5 verse 23-26 ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakhe e-althare ukhumbula lapho ukuthi umkhwenu unamagqubu nawe. Lento ithi uma umuntu enegqubu nawe ngeke ungene ezulwini. Akuyi ngokuthi wena unalo yini, yena unalo ngawe. Ngeke ungene ezulwini. Ngoba umqhubile phela konke wayenza wayesekubambela yini igqubu. Lithi ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakhe e-althare ukhumbula lapho ukuthi umkhwenu unamagqubu nawe. Verse 24 shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-althare uhambe kuqala ubuyisane naye umfowenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. Emabandleni sibona siyanikela ngithi awubusiswa nje ngoba unikela unegqubu. Awubusiswa nje ngoba unikela unomuntu ongamthethelele. Noma kunomuntu onegqubu nawe wena unalo kodwa yena unalo ngawe. Uthi verse 25 shesha uzwane nolwa nawe kusesendleleni. Funa olwa nawe akunikele kumahluleli. Umahluleli akunikele esikhonzini ukhonsetilongweni. Ngiqinisile ngithi kuwe kawusoze waphuma khona uzokhipha iphathini yokugcina. Isho ukuthini le? Makukhona olwa nawe shesha uzwane naye nisesendleleni. Sisendleleni njengoba siphila nje sibheke phi phambi kaNkulunkulu. Makukhona umuntu onento nawe phuthuma nibuyisane nisesendleleni ngoba lo olwa nawe uzokumangalela. Simangalelana kanjani phambi kaNkulunkulu? Simangalelana kanjani? Ake ngithi eminyakeni emihlanu eyadlula ngiyalinganisa. Saxabana nanangu ubaba uMlotho. Saxabana salwa. Wadlula lapho ngasindiswa ngaphenduka wasala yena. Kodwa ngifuni mina siyobuyisana. Athi la iphenduka khona yena ahamba uvuma isono athi ngalwa noNsibani. Wenzani manje njalo uvuma leso sono? Uyangimangalela kuNkulunkulu. Yikho-ke lithi shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Funa olwa nawe akunikele kumahluleli. Ngoba ngesikhathi ukhala kuNkulunkulu ngomuntu okuhlukumezile usuyamceba. Angithi niyazi ucebana sikhule sizingane sicebana nini? Uma uthandaza ngomuntu wenzani awumcebi. Uthuma kuzwane naye ngoba uzokuceba kuqala.
usuyajeziswa wena. Siyayibona-ke le usuhlala negqubu uyisana nomuntu uzoza kumpimpe ezulwini athethelelwe yena usale wedwa wena kanti mhlawumbe waphenduka kuqala. Lonto engizama ukuyithatha uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuye awusoze waphuma khona uze ukhiphe ifadini lokugcina. UMark 11:25 futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Uma ungathetheleli emva kokuba usuvumile izono zakho ziyabuya zonke izono osuxolelwe kuzo. Lowa sesibonileyo asibone ukuthi ziyabuya. Uthi-ke uJesu kuMathewu 5:44 mina ngithi thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Ngoba yena unisa imvula yakhe phezu kwabahle nababi, aphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle. Yini thina sibandlululane na? Nithi ikhothe ikhothayo nayikhothe eyikhahlele. Akusebenzi lokho uma ufuna ukuya ezulwini. Thanda isitha sakho, umbusise umuntu okuqalekisayo, umphathe kahle okuzondayo, umkhulekele okuzingelayo ukuze ube ngumntwana kababa osezulwini. AbaseRoma 12:18-21 lithi uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Angabikho umuntu ongazwani naye. Uyazwana nje nomakhelwane wakho, niyangenelana. Mhlawumbe uyangenelana-ke nalo loya waqala ungakathuthi kuze la usukhona manje. Nanizwana, nangenelana, naze ngahlukana nje ningazwani. Mhlawumbe waxoshwa uyena njengoba wathi ngisuwakhe la ukhona. Uzongena kanjani ezulwini? Siyakholwa manje ikholo elikhulu kanti washiya konakele emuva. Umhlaba wonke ungokaJehova nokugcwala kawo. Uyobalekela ubalekela uJehova. Lithi-ke mangenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avutha ikhanda laso. Menzele okuhle umuntu okwenzela okubi. Odle umngcele wakho wabiya wadla indawo yakho, menzele okuhle ungamenzeli okubi. Ungamzoli, ngoba uma umzonda uphika izulu wena nosha nobabili naye. Mhlambe ufe kuqala ushe esibhogweni asale ephenduka yena ayoxolisa kuJehova usale kanjalo. Lothi uthi uyabheka usulo wahlulela nangebheke ezulwini. Hawu usibani bani wadla indawo yami nje. Usibani bani engani manje sasixabana izinja zakhe sizodla inkukhu zami amaqandana. Masale waxolisa. Wena wanenhliziyo enjani? Ikhulu. Uma ngisitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho yakufumbela amalahle avutha ikhanda laso. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa thethelani ulaka, ngokulotshiwe ukuthi ngokwami uphindisele, ngiyakubuyisela mina, kusho inkosi. Ungaziphindiseleli, inkosi izokuphindiselela yona. Wena okwakho phatha kahle isitha sakho, mbusise okuqalekisayo, umphathe kahle okuzondayo. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Leyo-ke inkonzo yethu namhlanje sesifike emaphethelweni ayo ukuthi umuntu akanqobe okubi ngokuhle. Uthethelele ungabi negqubu. Igqubu liyabhubhisa. Ulaka liyabhubhisa. Lokubambele umuntu igqubu lozushisa amabhola. Lokucabangana nalomuntu okuhlukumezile. Kanti ngabe uphila impilo ekhululekile nje uyayikhululekela wena. Makasula umuntu hambe kuye nibuyisane sibani bani lento yenzeka ima ngiyithanda ngiyacela ungixolele kodwa ngicela siphathane kahle ungayiphili
hawu mzalwane uphatheke kabi ngiyaxolisa seniyaphindana kumnandi angithi kodwa ukubamba amagqubu uholela ekutheni wenze njani uhleba yisona ukhulume kabi engazi ube nolaka ngene usulwa nasey'nganeni zakho kanti ucasule umuntu lapha ngaphandle ake simthandele uNkulunkulu wethu simkhonze sithethelelwe ukuze singene ekhaya esikwini ngiyacela ukuthi besikhuleke sibongiswe uNkulunkulu. Babongcwele uNkulunkulu enomusa siyabonga izwi lakho liyaphila linamandla izwi lakho liphilile likhali kunenkemba esikandla ukuthi zizombili izwi lakho ligijima ngaphezu kombane lidabula umlilo lidabula amanzi lihluba amahlathi liphunzisa izimbabala izwi lakho Nkosi lihlaba lahlukanisa umoya nokuphefumula umkantsha namalunga izwi lakho Nkosi lahlulela imicabango nezizinto akukho kusithekile kokubala sokuzilanda ngakho sisizeke Nkosi usiphe imlizo yokuthethelela yandisa ukholo lwethu sikwazi ukuthethelela njengoba umuntu uma isona kasikhombisa ngosuku kuwo lethi yaphendulwa simthethelele singambaleli inkonzo ejulile enzima leyo wayenza esiphambanweni bathi bekushaya bekufela ngamathe wathi baba bathethelela abakwazi abakwenzayo thina iyasehlula sicela usisize Nkosi ukuba sikwazi ukuyenza le nkonzo ngendlela efanele siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bantu abadala siyacela sikhuleke abaseRoma 10:9 izwi lethu sikhuleke kodwa othandayo akekho uphoqile abaseRoma 10:9 izwi lokuvuma uJesu ukuthi inkosi ishile ekuqaleni ngathi igama elithi uJesu Kristu inkosi lisivulela iminyango wezulu liphilisa abagulayo lenze imangaliso leselelesi sathi uJesu Kristu inkosi ngoba samvuma sathi Jesu mkhumbule embusweni wakho. Ngiyacela-ke abathandayo basho emva kwami uRoma 10:9 izwi leli likaNkulunkulu basukume sithandaze emva kwalokho seniyokhuleka bese-ke sesifike emaphethelweni enkonzo yethu siboneke uMamNtsibande lapho besesukuma inzondo ngomphathi wohlelo osibuzo umphathi wohlelo anitshele ukuthi-ke umphatheleni-ke ezalukwazi namaphela nathi siyizizalwazi namaphela sekubonakala lapho ukuthi kwenzakalani. Ake sisukumeke abathanda sikhule kuRoma 10:9 Khethe yakho ngozindlela zibi khethe yakho ngizokhulekela abagulayo. Ngiyacela angazikhathazi ogulayo engazange akhulekele umkhuleko esokhuleka manje. Ngoba umthetho engawushayelwa ngesikhathi uJesu engibizwa wathi ngamkhulekela umuntu ongamvumi ukuthi uyinkosi, ofuna izinto zakhe kodwa yena akamfuni. So-ke ngocela labo abazazi ukuthi bakhulekile nomkhuleko esikukhulekayo beze ngibakhulekele. Ibona bayosinda uma bekhulekele. Hayi nabo abazobe befuna into ekaJesu, uJesu bengafuni ukumvuma ukuthi uyinkosi.
Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, uSathane amadimoni angafuni. amadimoni angafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yami ungilondoloze, ingilondoloze uzongivuse ngosuku lokugcina. uzongivusa ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Eluthandazane baba, egameni likaJesu nabo abantwana bakho uyababona abasukumile bavuma bathi uyinkosi ngokukhuleka kuRoma 10:9. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubabusise, ubageze negazi lakho, ubahlanze, ubangcwelise, ukuba Nkosi mase kufika usuku lokudlula kulo mhlaba bangene ezimweni ngamasango, bangahlupheki kabili ushilo ezweni lakho. John 16:33 wathi sisesezweni sizobabisize, kodwa wena ulinqobile izwe, usitshela lokhu kuba sibe nokuthokoza ngaphakathi. Sisizeke Nkosi, sesiyazi ukuthi sizobalisiza ezweni, kodwa singabi nosizi kabili ezweni nasesihogweni. Ingakho siza kuwe sisithandazela umkhuleko, sivuma sithi uyinkosi, eselele sesavuma wathi uzoba naseparadisi. Siyabonga-ke uNkulunkulu nomusa, siyabonga dwala laphakade, siyabonga siphephelo sethu. Singaphephela kubani? Singaphepheli kuwe, wena udala izulu nomhlaba. Ulidalile izulu walendlala, wawudala umhlaba uphanyekezeni. Siza kuwe uNkulunkulu wethu, siyazithoba, siyazilahla ezinyaweni zakho, sithi uJesu Kristu yinkosi. Jesu Kristu yinkosi. Amen. Amen. Siyabonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Esifikile-ke baphethelweni enkonzweni.